Mhlawumbe usuvukile njalo. Yazi Pamela, kunento engangiphathi kahle ngomfowethu Maqhinga. Indlela akubuka ngayo ayingiphathi kahle neze. Kanti yesimo sami ungayikhathazi ngalona. Angeke ilunge nje. Kuyogcina ngakho kwenze window shopping. Koba kuhleka lokho sithandwa sami. Awuphampham. Phamula Thwami. Ha ah. Imani. Hayi. Hamba baba uyozama impilo. Uzongithola ngilindile. Yezwa baba? Kodwa sithandwa sami. Sesiside lesikhathi ngingatholi ngisho i-one nje. Manje usuzokhala ngisho umqabulo. Uzothi unani ke manje umlomo? Cha, hayi kanjalo sithando sami. Uyothi kukhona amaphilisi nje engiwasebenzisayo for uklina isibeletho. Ngenzela nje nanokuthi mhlase senza njalo kusho ukuthi ukhulume nezilimi yabo? Kanti-ke futhi-ke uma ulokhu usondela ungithinta uvesane nami ngikuphelwe imizwa ngale ndlela sengizoze ngeqeke noma ngasawasebenzisa ngendlela efanele amaphilisi. Amaphilisi, process. Ngoba lawo philisi okhuluma ngawo akaze ngizwe ngabone nje mina endlini. Hawu, awukaze uyabone? Bengithi ngakutshengisa nje. Manje awusho ke la uyakhona uzobuya nini? Ngizobuya nini? Usubuya nini ngibuza leyo nto leyo? Hawu, baby phela bengifuna ukushaya i-surprise. Kodwa manje uyabona-ke sengithi ngikhuluma into angamele ngiyikhulume ngenxa yakho. Cha, baby hayi kanjalo. Hawu, hawu. Awukahle kwangithi maqhinga. Amaqhinga. Hambela njengamanje uqeda ungibiza amaqhinga. Cha bo baby, bengingasho kanjalo. Bengithi awukahle namaqhinga akho. Phela wena ngiyakwazi uma usungibaba baba kanje usufuna ukuthi ngiqhubeke nale surprise. Hayi, okay. Ngiyakuzwa. Nakunjalo ke angihambe ngemsebenzini. Ngiyakuthanda sithando sami ngedwa. Nami ngiyakuthanda Pamela. Uhambe kahle. Hayi. Kungenzeka yini ukuthi uphambili ngijwayela nomfethu Maqhinga? Kodwa ngeke. Igazi lami leliya. Khona ngiyabona ukuthi uyajola. Kodwa ngeke kube umfowethu. Kodwa mhlawumbe kuzoba ngcono ngoba sengithole nalomsebenzi nje. Hawu, lephephasi. Eish. Yazi ngilikhohliwe. Awe ngiphuthume ngiyolanda. Hawu. Mama qina sami. Seluze bafika. Kunini kulindile? Mama bakithi you right? Yangi-right njalo mina. Sizihamba nepapa ngendoda yakho. Oh, Nkosi yami. Angiyeke ngaloyo. Uyayazi nje lo yempahla yakini nawe ukuthi nje ngithandela utshwala ayikho enye into ayazi ngaphandle katshwala. Awusemuhle mama bakithi. Hawu yazi ngiyabonga. Nomfriend phela akasancomi. Ngempela. Mfowethu nje yazibona. Ngemphethe nakho ishokoledi lapha ngiphethe ngangena shoprite ngabe ngifana naye kanjani. Yhu! Kodwa ke ngithola ngikwenze iqhuzu manje. Hawu bantu. Hawu. Yini uNkulunkulu wami. Hawu Simandla. Hawu sithando sami. Yini kwenzenjani? Baby, awuzubona ikasi lami? Ligcine lila ngibone la. Okay. Ngiyabonga sithando. Okay. Bafo. Eh, bafo, angawusizobula engisayo ukuthi ngeke ngizingaphakathi. Awuphela ekhaya la. Awu, sekhaya khule. Awu, umuntu abashela wena bafo kwenze njani? Ujayeza ukuphosha. Awu kwami hamba bafo. Noma sasho ukuthi angihlale phansi. Kade ngikubona nje kuthanga lokho. Ngakutholela kokwehlisa. Hayi, awunankinga bafo ngitholela. Athi ngiqeze lapha efrijini. Hani mina lapha baqedile. Ngiyothola okukodwa lapho baba. Hayi ngithola lokho kodwa baba. Yes. Khiphela ngalapha ekade uhamba. Hey. Hayi ngifuna ngani lapha. Ungivulela. Hey yo. Uyazi angisebenzisi mina lezi zinto. Hey uyabantu. Hey ijulukile impela la. Siyakutshela impela. Kuyashisa ngelanga hayi bafa hey. Ngathi wazibona impela. Hey ukade hamba lana. Ngibulele plus suka ezansi ngenyanga. Hey phela ngithi ngizama leli tohe ngithi ngitholile. Hey mangifika laphana ndoda sengikhohlwe ipasi ngiyajika ngibuyele ekhaya. Awu, Awu mase ngifika lapha siwasa hayi sebeze bafaka isikhathi omunye esikoleni sami phela. awu kanjalo nje mashobane. Hey unjalo impela mfowethu. Hey. Hey. Ih, abantu baba. Yini ngathi awuphathekile hle mfowethu? Hayi inkinga ziyagibelana mfowethu. Ngoba ngizelana ndoda ish bengizokhala kuwena ngithi awungibone ngino 100 rand nje. Nakho umuntu ezolala engadlile. Hayi. Ngoba usuzongena nje mfowethu usenhlanhleni. Ngibuya khona ngapha ebhange nakade ngifuna ngingamasente. Ngizokuzama nje lapha. Noma ngo-200 ngikwazi ukuthi ngithenge nempuphu kuphela. Hayi Eh. Lungile nawo 200 rand. Hayi. Mfowethu, ngiyoqikelela ukuthi makukhona okuvelayo. Ngikubuyisele njengoba injalo. Ah, mfowethu, kuleka wegazi wena. Akwazi ukubuyisa imali lena. Manje uyothenga ukudla sikudla ukudla lo. Ah. Kahle kahle. Akuyona kuphela inkinga engiphethe yona. Bavuka ngathi kuyanda nje mfowethu. Ngisolokhu phambili ngijolela. Ba right ba? I'm right bafu. Usho ukuthini bafu? Ngithi ngisolokhu phambili ngijolela. Angikholwa bafu ukuthi uPamela angayenza leyo. Pamela bafu uyakuthanda. Pamela uyakunakekela. Pamela uyonke kuloyamuza bafu. Angikholwa ukuthi singawa siyakujolela. Bafu ushiswe yini? Hayi kanti bafo usenginongazi izinto engayiqondi. Ngangokuthi angisathi kulilutho. Ngisho nomqabulo ke lo. Kwazi bangafana-ke nayo kodwa. Kanti ke bafo kuningi okwenzakalayo. Ngoba ngisho nje ukuthi angisatholi lutho. Uyasazi isimanga esikhulu kunakho konke. Waza nazo bafu. Ngaye ngathula ijazi lomkhwenyana ngiklina lapha endlini. And lawo makhondomu lawo ayafana nalawo ujwayele ukwathenga bafo. Afana nawami bafu. Uthi kodwa awathathanga kimi nakho udakiwe uphuzile. Hayi lutho mfowethu. Hayi. Mina noPamela sesisebenzisa inhlobo ijazi. Futhi seseside isikhathi ngingatholi lutho. Hayi mama. Yazi ngiyaphinda namanje ngisasho. Ayifani nhlobo neze lento eqeda kisho noPamela. Wawusumkhulumela kangaka bafo. Uqonde ungitshela ukuthi uzazi zonke indlela ehambayo. Qonda ukuthini nje? Bafo ngalento uqeda kisho manje. Ngabe uqonda ungitshela ukuthi mina ngilala noPamela? Bafo ungaphuzi ubhiya ngobusa. Hayi bafo. Angisho lutho bese ngihamba. Ngibongele ngemali nangesiphuzo. Sale kahle bafo. Hayi, lungile bafo. Hambe kahle bafo. Ngabe ngishaye mngani i-weekend ibilisa. Ubungabe ngandlela thatheni. Ngavukelwa zinyoka endleleni. Hawu mngani abantu nganifona. Cha mngani ukuthi nje Uright mngani wami, uright. Hayibo mngani kwenzakalani? Awuthi ngithathele amanzi. Mngani, phuza mi, right? Phuza namanzi. Phuza mi. Phuza mi. Phuza. Phuza, I'm sorry mngani, ngicela phuza amanzi. Oh my gosh, friend, don't tell me you are. Ubani, ubani? Ubani ini wena? Awuyiyeke ukuphapha namanje. Uphuma endabeni zami awumancane. Ukhulelwe mngani. Mfethu angazi. Lezi nsuku yangizizwa kahle. I'm feeling strange mngani. Nanokubuyisa mfethu nanokuthi nje ngizizwa nje nginesiyezi. Mina ziphithile mngani. Ini yini yona le phithile? Wahlala phansi mngani wami. Phela ukuze uzobona ukuthi ukhulelwe. Mngani manje awusho. Mangukuthi ukhulelwe kaba. Mngani, ungangitsheli ukuthi ekamaqhema. Manje uzothini kumatata? Hayi. Usungijaja phela. Noma mhlawumbe nimina engisalayo yindaba. Yamfuna ni matata? Cha mngani, not ukuthi ngiyamfuna. Ukuthi nje nawe uyabona into izochitha igazi. Okukhulu abantu bayigazi elilodwa. Hayi cha mina ngiyabona ngathi uzele ukuzongilawula la. Uma uthi usuwale kimi uzongilawula la ekhaya kithi. Phuma uhambele la. Kodwa ngakukhuza Phuma mngani. uhambele. Uzothini mathi umadede ethe qiniso? Hamba uye kini mozo uzongilawula la. Ngihambele la ekhaya. Hayi, sala sisi. Kodwa uzoyisondla amadoda. Ngithe ngihambele. Iqiniso lale ngikhuluma ngalo. Sala. Iqiniso lani uMbali akhuluma ngalo? Ukuthi sithando sami ngithathe ngingadla ukudla obungekho esimeni yabo manje kunokungigulagulisa noma ngithi kunokungangiphathi kahle yabo into ekanjalo. Ngiyaxolisa ungakutsheni. Kuyikuthi bengafuni ukuthi ukhathazeke yabo. Kodwa sithando sami bengamele ungifihle into kanjena. Yazi ukuthini? Phela uyophumula uzophila namhlanje. Bengabona ubani. Awu, usuhlalele nawe bese ngitsho ukuthi awusezi mina. Phela kumele ngiqinisekise ukuthi umadoda uselele ngempela. Manje awusho yini-ke le yenza ukuthi uzungifonele ebusuku kangaka le bengeke isakwazi ukuthi kuze kusekuseni. Ukuthi ngikhulelwe maqa. Lokho kusho ukuthi ngabe ingane yami? Hawu. Manje ubona ukuthi nangabe ngikubizile ingane mangasiyona yakho, ngabe ngitshelelani futhi? Okwakho nje into ngabe okumele abe ungibuza yona ukuthi sizokwenza njani. Futhi nakhona imina engabe ngibuza ukuthi sizokwenza njani. Ngathi kuyomele sisulele umadoda ngalesi sisu yabo. Hawu, yazi uqinisile. Ngisayokwenza lokho. Ngempela ukuba uma ngayithola lento phela futhi kuyonyiwa kuleli gceke. Yiyo kuyoshuba ngempela. Cha, bathi nginamazi engazayo nami ake ngibalekele ngasekhaya ngikubone. Yeah. Bye. Ngizokubona. Hello love. Yes. Yo, sithando sami. Yo, umuntu athi agcina. Yo. Indaba right? Yeah, I'm right. Awusho mina. Iphosisa amaphilisi usuqedile. Yebo baby ngiqedile. Wayungibuza lokhu uzani? Hayi. Lutho. Ulale kahle. Hey, ya baba. Ajula kangaka yini kwenze njani uma ungahenganga nje? Hayi, kanti-ke lutho mfowethu, hey. Ah, mfowethu baba, ngihlala khona la kube unyaka. Hayi, ungahlala mfowethu, ungahlala. Senani? Hayi, ngiyaphila kodwa mfowethu. Hayi, fine, fine, fine. Savakashela uwe namhlanje. Phela lohlezi ubhizi awutholakali. Singizwa ngezi nje ukuthi wena ukhulumayo lapha. Adawa nami kamfowethu bengithi nje angidlula ngishena kokuplastikana wezinkwa lapha mase nginibona phela ngisanazi nami. Hayi, siyabonga. Siyabonga ukuthi usibheke nje. Hayi. Awuhlale ngapha sithando. Ngilande esinye isitulo ngoba hayi mase kufike wena. Sala suphatha phela bafana bo plastic. Oh, hawu, plastic. Ngiyabonga. Hayi babo. Kodwa le mfana ngafuna isihambile phela ushada manje ikhumba. Yena ngathi unjalo. Mana seyoze buye hawu kanti kuthi mama. Hawu Yekela. ngithi Kanje wena. thinta kancane bantu ngidlulelayo. Yabona nje ukuxotshela umuntu kanje. Uzobuya ba. Hayi hayi. Awusaphathi nje lokhu nemenite lapha efrijini. Ah, woy, amanzi akhona. Amanzi. Cha, kodwa ke empeleni nje ngibe nenhlahla ukuthi nginithwale nihlangene. Phela kunendaba ezimnandi enginiphathele zona. Iy'ndaba ezimnandi. Ya, ngikhulelwe. Awu, bahle omntu. Ambulance ambulance bamashobana madoda bayanje. Hawu bakithi. Awukahle maqhinga uhlale phansi. Awu, mfowethu. Uthi ukhulelwe Pamela? Ya, ngikhulelwe. Awu. Kwangathi nje azikujabulisi bafo lezi ndaba ezimnandi. Ngingajabula kanjani mfowethu bafuna ekhaya? Uyazi nathi sahlola ngisho ukuyinaka lokhu. Nale ngane esinayo ihlala nogogo wayo le. Lena ke siyinakekela kanjani ngapha ingane izindleko? Bafo. Ngiyayizwa le ndlela oqeda ukubeka ngayo manje mfowethu. Kodwa ke Pamela awusidedele sithi ubhunga kancane nobaba. Okay, ayikho inkinga. Hayi qina mfowethu. Ubuyisela ngapha mfowethu wasithi. Okay, kancane. Ngazi stress kakhulu. Akiye mfowethu. Ngazicabanga kakhulu ngalento esiyahlele yazi. Ngoba ingane lena kanti kwesinye isikhathi isibusise sivela umntana. Masikhona ngeke sayikhipha silahle mfowethu baba. Sekufanele ukuthi siyamukele la kumbulahle. Hayi. Ngiyakuzwa mfowethu kithi. Mina ngilwi nentando kamdala. Into engikhathazayo ukuthi ngizolondla ngani lengane. Kanti-ke mfowethu ungakhathazeki. Ngikhona la udinga khona usizo ngizohlezi mina ngikweseka njengomfowenu. Kodwa baba kuyoze kube nini ngicela kuwena? Usufuna nokungidlela ingane ke manje. Kanti bafa ngoba ngifuna ukondlela ingane. Fanele sibambisane njengegazi landawonye. Hello Pamela, unjani? Ngiyaphila mngani wami njani? Yazi phela khona into engicela ungenzele yona. Ngidinga usizo lwakho. Sengumngani wakho manje. Wena usudinga usizo lami after ngixotshiswe kwendlu endlini yakho. Hawu, mngani ngiyaxolisa. Bengingekho right. Nawubonela lolo suku ngangingekho right. Ngiyacela bandla ungixolele. Ngiyakuzwa Pamela, ufuna ngisiza ngani? Ah, okay. Khona into engicela ungenzele yona. Ngicela ungenzele lokho ojwayele ungenzela khona. Kodwa Pamela, ngakutshela ukuthi ngizizwa kanjani ngento ofungezisa yona. Hawu mngani wami, ngiyacela ukugcina ngci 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 ngci. Ngiyacela. Okay, fine. Let if feedback fine, ngangifaka please. Kuzomele ngihambe, send the location. Hayi, okay, ngiyabonga mngani wami phela bengawona ubani. Yes, ngiyakukoloda, yes. Mina nginayo yonke imali, nayo yonke ngikunika yonke into eyifunayo. Hayi, Hamba Yabona manje. Ziyakhala manje. Ngizwele ukuthi ngikhala impela baba. Ngabona lekhanda. Selithile ukuthi idwe. Kanti hayi baba. Usheshe washo ukuthi ikhanda selipholile. Alikapholi ikhanda baba. Lizophola phinde likuphathe ngoba ngisabiza ma-7 elethe enye ithumba. Ma-7 mfowethu. Awuphinde ungiphe ithuba ubafo lapha kanti sesheshe wathi udakiwe hayi ngadawa ngadawa la. Lethe enye ithuba mfowethu lapha siphuze thina. Yes, udakiwe namfowethu. Sibambisa silale. Lengane lale. Hayi hayi mfowethu, yini manje mfethu? Aniphathe kahle. Yini? Sanibonani. Hawu, angisazi ngisho indawo yokuhlala cha nani sona ama-gentleman. Yo. Yo, hayi ngeke. Ngakuqalela wento yazi mina hawu. Kuba bengavuka ngisho ethuneni impela phela mangathiwa nje ngimile ngikhona. Hawu, phela uphuma phela hawu. Sukubona sesisukile sibadala. Sesingobani thina ngoba phela sukuma umaqhinga phela omaqhinga abantu abafazi babantu. Ha? Uthi kunjani ngomaqhinga? Hayi bafo mfowethu. Ngamnaka ubafo lapha ngathi usedlile. Mfowethu, cela ukuthi ngoba sekuphuzekile. Thawula amabhiya uthula kuma 7 mfowethu hambe sokubona kusasa sesocial ligese. Skip ibhabhalasi. Ema 7 mfowethu. Sho mlungu. Yebo ngiyela la ngifazana lapha mfowethu uthukhoje. Hawu ke mlungu ubala lo. Alright mfowethu, kufanele ahambe ngoba sedliwe kakhulu. Manje ama M time. Hawu uzowabambela mfowethu. Hawu ubala. Akhuleka. Hawu, mase kufika mina manje wasexosha abantu notshwala. Hayi ngoba usedlile umfowethu ngicela. Hayi, shuthi iphathi iphelile uma kunjalo. Kanti abe bafi iphathi ayikapheli. Hawu, ndoda asuthula manje yini uthi into lezi zinto zakho lezi. Kanti cha we bafu. Ngibambele mfowethu. Kunento engiphakamisayo la. Hawu ndoda uzohamba ngempela. Yazi kusazonyiwa wena usheshe wakhala ukuthi umcimbi awukapheli. Wambe malini lobhiya wakho wama-7 mfowethu? 25 mfowethu. 25. Hayi uzobambela nama-empty akho la mfowethu eh? Oh, sure. Bafo, ngicabanga ukuthi ngibambele ikesi lapha namasayidi nyawo apha sekufika nangu umbali ngoba naba nosisi basaphuza lapha. Hawu, kanti siyabulawa yini? Hayi ngoba nibulala ngizothi nisale niphuza lapha Esho nikhululeke bese bafowethu. Hayi. Mfowethu ngicela lapha eh? Hayi khululeka. Angibonge ma-7 mfowethu. Hawu, ngeke balekaza phela mfowethu. Hawu bafo, eh bafo, ah, eh avuthwe. Yonela la bafo. eh? Mfowethu bancane nje. Hawu bafo. Hawu. Hawu indoda mfowethu. Hawu kulungile mfowethu, kulungile. Wakwethu wena. Eish, bengayitsheni ukuthi azi leli cebo lisebenzile. Kodwa sengiyabona bengitshe ukuthi ingqondo ngqondo, yazi ngqondo ngqondo. Okay. I will take that as a compliment. Kodwa ke sekuzomele uhambe ngaze ubuye umadoda ekufice lapha. Ah, madoda ngishiye nesiqoqo sikaBhiyo sekuthutha bo. Ngakujabulela ukuthi manje sengishayela imoto. Hawu maqhinga. Sisanda kuqeda nje. Awu, kahle wami. Hawu besenza manje bo. Awu. Hawu kanti indaba ukhathalini wena mdudu ovundile. Hawu, biza mina umdudu, umdudu. Vele wena. Khombisa umdudu. Hawu Khombisa umdudu. Ikuphi la? Yo. Hayibo. Amakhondomu angaka. Kwenzakalani la? Hayibo. Kwenzakaleni izolo? Hayi. Akwazi. Shuthi mina nombali Hayi ngeke. Kuzomele ngihambe. I'm sure noPhamela ukhathazekile. Ubani phela isikhathi? Yo. Yo. Hawu, manje sizohamba nje ngempela without saying goodbye emva kobusuku obumnandi kangaka sibe nabo izolo. Bani? Noma ngabe kuthiwa yini eyenzakalile. Kube yiphutha. Uqonda ukuthini bekuthi bekuyiphutha? Bekuyiphutha kanjani ukuthi ulale nami? Ngoba nakho sokuthola ukuthi ubukufuna. Kahle nalana ndoda niyafana nje. Mbali, uyazi ukuthi ngiyakuhlonipha. Uyazi futhi ngithandana noPamela. Le nto eyenzakala izolo bengingamele ukuthi yenzeke. Hayi kanjalo Mbali. Ngiyaxolisa. Uyazi ngithandana noPamela. Okwenzeka izolo bengafanele kwenzeke. Madoda, uyazi kade sina ngilifisa leli thuba. Kahle madoda, ngiyakuthanda. Ngiyaxolisa Mbali. Kodwa kumele ngihambe. Hawu madoda, kanjalo nje usuzongishiya. Kodwa Nkosi yami. Madoda, we need to talk about us, please. Yo, nangomunye. Kanti Mbali yini? Yini esoyikhuluma lana? Le nto yenzekalela lana kwaba yiphutha. Kufake lokho engqondweni yakho. Madoda, ngiyakuthanda. At least please give us a chance. Ngicela ukuphuza ugolo kwami ngokuthula. Uma uthi awufuni ukunalo thuba, kulungile ngizohamba ke ngishiye. At least please give us a chance. Mbali, nginenkinga eningi. Uma uthi awufuni unginika ukuthula, ngiphuza ugologo wami, kungcono kuhambe mina. Kuwena lo muntu othi uyamthanda. Ukuba bekuthanda bengeke nobhuti yakho maqhinga. Yazi ukuthini? Makuthi amaqhinga akho phela uzoma ukusihlukanisa. Khohlwa ngeke sisebenze sisi. UPamela ukujoyina ubhuti wakho umaqhinga. Madoda, lokho kusho uMbali kuyiqiniso. Thula wena, angikhulumi nawe. Angikhulumi nawe. Ma7. Tshela mina ukuthi akuqinisa lelo. Noma ungahamba wonke umuntu uyazi ukuthi la wena ubuphenduka isilima. Bayathandana laba bantu. Oh. Baba. Hayi baba, akusikho lokho okucabanga. Hayi. Akukho bafo kwenzakalayo bafo. Baba. Hayi bafo, akusikho lokho okucabanga bafo. Asikucabangayo. Kuyini? Hayi bafo. Ngacaza bafo, ungayenzi into angenza bafo. Bafo. Ngoba ngisho bafo ukuthi angacaza. Ngachaza ukuthini? Ungenzi manje. Ungenza isilima. Nalesi sifebe sakho lesi. So, yazini. Qhubekani. Qhubekani. Ngithi qhubekani. Ngithi qhubekani man. Yazi ngisiza ngani manje? Ngizokutshela lonke iqiniso ngitsho kwalishaya. Iqale into yenu. Baba. Akhuluma la wena. Khuluma mfana. Khuluma wena. Angeke kulungile iqiniso ngizolikhuluma. Khuluma. Ngesilima. Ngesilima. Angaxolisi.